Ya. Buyile futhi inkosi esemkhizwaneni. Funa ukuqhubeka mayelana nobungoma. Ya, siqhubeke la. So njengoba ngangishilo phambilini le video yokuqala sifaka khona la ukuthi empeleni isikhathi esiningi masikhuluma ngalamadlozi lawo imoya egangile nje isikhathi esiningi futhi manje abantu bagcina sebethwasa kanti cha ukufa nje umuntu okumphethe ngoba phela umuntu wadalwa vele ukuthi abe nawo amandla kamoya so imoya egangile iyakwazi ukunamathela kuyena ebuthaka so uyathola ukuthi hey yazi iningi impela le moya and baningi abantu la obabona behle benyuka bevathe amabhayi kodwa uthi lona kahle kahle akusiyo indlela yakhe lo kodwa wagaxela ngoba wasuke wancamathelwa umoya ohluphayo waseyathwasisa-ke ngalokho iningi leli nithwasa kanjalo umuntu ethi egula kungalasha ukugula umuntu kuthiwa hhayi akalamukele leli dlozi leli hlaleke idlozi-ke liphile ngayo bona abantu bebhizi bephuzana namagazi la ungazi ubani wabatshela ukuthi baphuza amagazi iy'mbuzi ney'nkomo yonke le nto leyo bani wantshela ukuthi phuza namagazi ya ngixoleke khehla buye libe nolaka so ngifuna ukuthi-ke sibambisane-ke manje mayelana nokuthi lento yobungoma-ke yona-ke iyini ngizoseka nje kolijikayo ngithi cha kahle kahle njengoba isiyinjena kulesikhathi sekusona esekuganga nje nokwahluleka ukulapha izigulo zabantu lapho nje abantu babuka ithuba lokwenza imali biza inqaba kuba amathwasa la agcwala abantu laba abaphethwe amadlozi bazothwasa la ekhaya hawu umuntu useyisangoma esiqavile emphakathini esishaya ngenkomo eziwu-300 ehlala ngabantu thwasisa konke kuyathwasa la kwakhe nokuphethwe umkhuhlane feke kuyathwasa khumbule futhi ukuthi bona futhi laba ngoba ukuhamba ukubona baphinde futhi bakuthwalele kona lokhu ukuthwasisa umuntu ahambe awucela omunye walamadlozi lawa ahlala olwandle lawa ahlala ezibeni iboshwa lezi athi hayi ngizokukhipha uphile nami isikhashana ngifuna kodwa ungiqoqele abantu la ngibe namathwasa amaningi umuntu yasebenza kanti uthwele boneke yabanje futhi laba babhizi begaxana nenyoka bagadi ukuthi isikhathi esiningi u-13 years abahlali bephila isikhathi sabo nje basifishane la emhlabeni ngoba bathwele nithwele hambe nithwala la kodwa-ke phela futhi-ke nokuthwala kuya ngokuthi umuntu uthwaleka kanjani amandla kangakanani ngoba uma uzokwazi ukuyimela lento ukuthi ihlale nawe isikhathi eside isikhathi sakho siyaluleka uthola ukuthi umuntu uthwala aze ayoba mdala impela nje hlala iminyaka nethwalo lakhe yabo bese limlanda-ke kube ngathi hayi useshonile noma besemdala kanti cha bese siphelile isikhathi sakhe ubheke nje nangu uQueen u-Elizabeth thwalo leliya hleli ngalo lapha walithwalela futhi ukagusha futhi naye ukuthi hey yena wacela ukuthi abuse iminyaka ewu-60 so ukuthwala akugcini ngani kuphela nalaba bafuna ukubusa nemicebo bayathwala so ubungoma-ke nabo baqhamuka kanjalo njengoba sikubona sekunje manje baqhamuka kanjalo ngoba uma ubhekisisa kwalona igama lithi ngoma ukoma uma womile uswele khona okuswele
yabo. Khona okulobizelayo, ngomela amanzi, ngomela itiye, ngomela ukudla, yabo. Womela ulwazi. So kukhona laba ababomele okuthile, bahamba-ke bayocela kule moya yezigangi ukuthi hhayi ngichumise kanje, base bethola-ke ulwazi. Futhi uma sikubheka nje kahle kahle kuya ngokuthi-ke umuntu owomela ukuba namandla okulapha, ulwazi lwemithi, ulwazi lokubona, walomela, wahamba wayocela lapha kule moya leganga yamadlozi lawo. Sasesibona sekukhona amadlozi-ke manje phakathi kwabantu. Nalo igama elisha phela leli gama leli, ekutheni kube yinto esiyivumelayo. Besiyixwaye thina lento labantu abamhlophe bengafiki la. Uma unedlozi, igama ethi dlo liya ngakho ukuthi cha, khona okungahambi kahle. Yini isidlozana sani? Ubanjelani ngesidlozana? So imi lapho bantwana ukuthi sinobungoma nje ngenxa yokuthi abantu balobizela amandla abanye, balobizela imali, balobizela ukuceba, balobizele yonke into ongayicabanga esemhlabeni. Abakwenzi ngokuseqinisweni. Ukade-ke wena mhlawumbe kuthiwa hamba uyothwasa, uma unenhlanhla Nkosi yami angazi ngakusiza ngani ukuthi kuyobhekisisa kahle ukuthi ngabe amandla omoya unawo yini, ngoba phela amandla omoya awathwaswele, uzelwa nawo, awathwaswela nje. Uthwasa ukuthini? Unamandla akho ehlezi kuwena, yini oyithwasayo? Uma ngempela kukhona kufanele ukufunde, kumele sibone ngawe uphuma, hamba uhlala eGwadule, hamba uhlala entabeni izinyanga, ubuya usekukhona okwaziyo. Phela lento ayiqabukeli la kuthina. Ngisho ungaya koma-Himalayas lapho ufice kukhona ama-monks abanobizo lamandla omoya, bayazi ukuthi bahamba bayohlala bodwa le, benze lento ethiwa i-meditation, bafunde ama-mantra, bafunde yonke into, babuye sebenolwazi olujulile. Nawo amaHindu kanjalo, yonke indawo. Yini-ke lethwaswayo-ke? Yini lethwaswayo? Sanizodlala nina, dlala ngabantu la nibenzisa izinto nifuna ukuceba ngabo. Sanukuvelaphi. Futhi nje hayi. So saba nalelo lisho-ke lokuthi kube khona lento esiwumngoma. Ngoba kwathiwa laba abaqhamuka ngolwandle abafikanga, mhlawumbe ngabe ayikho yazi, mhlawumbe ngabe azange bekhona, kodwa kuningi nje ukugula okwafika nalaba abaqhamuka ngolwandle, kuningi. Futhi okunye kwako sasikubonile ukuthi kuzofika, kwasho ukuthi-ke amacebo awaphumelelanga wonke. Angisho ukuthi yekani into zenu ngoba phela vele nitshelwa nini, qhubekani, kodwa ngithi bhekani la madlozi lawo, nibhekele ubungoma benu ukuthi buqhamukaphi, buyaphi. Ngajaha ukuyofuna iy'ndaba zakho kubantu, wena iy'ndaba zakho uhlaleni ungazazi, ngoba ngabe iy'ndaba zakho uyazazi nje njengoba wonke umuntu unikeziwe inhlansi ukuthi azazi iy'ndaba zakhe. Angisho ukuthi yekani into zenu, nikhonzile vele, hambani nokwenza, hambani yoganga, sibone ukuthi-ke nizofinyelela laphi.